Sanibona, phinde nibingelele njena namhlanje ngale thuba ngalo mzuzu ngaleli hora. Sibonge umnini mandla wonke esasigcinile, umnini mandla wonke esasisingathile, umnini mandla wonke esasithandile, umnini mandla wonke esasenzela umusa, umnini mandla wonke esasenzela isihawu. Ngoba abantu baNkulunkulu lapha emhlabeni, sisemhlabeni obizwa ngokuthi kusephenduka ucele intethelelo, usephenduka ucele intethelelo. Kukona konke ngaso sonke isikhathi, iwona kuphela mhlaba ongakwazi ukuthi ucele kuwona intethelelo lona. Iwona kuphela ndawo ongakwazi ukuthi uphenduke kuyona lena. That is why ivangeli lishunyayela kangaka lapha emhlabeni, ngenxa yokuthi iyona ndawo kuphela ongakwazi ukuthi ulungise kuyona. Kufana nasesikoleni uthisha uhlezi njalo ezothi fundani, fundani, ngithi fundani. Uma nisarelaxile laphayana kwi-free period, uma nisarelaxile laphayana nizihlalele uthisha engangenanga ngesikhathi ekumele ngabe ungena ngaso. Uma nisayihlalele laphayana nisayibusele asho ukuthi hayi bo fundani, ngoba sisuke sisiza isikhathi lapho khona nizovivinywa khona. So nathi bantu baNkulunkulu lapha emhlabeni singacabangi ukuthi impilo kuzo-relax-a nje ku-relax kuqede kuphele kanjalo. Siyeza isikhathi sokuvivinywa, siyeza isikhathi sokwahlulelwa, siyeza isikhathi lapho khona uNkulunkulu eyoveza ukuthi kahle kahle uyena owner yalo mhlaba. Njengoba esho ukuthi ngingu-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphetho, uyokuveza ngelinye ilanga ukuthi ngempela kunjalo ngeqiniso. Hhayi ngokusho nje kuphela, kepha kuliqiniso ukuthi ngempela kunjalo. Uwuphethe umhlaba ungowakhe, udaliwe nguye, nako konke okukhona. So bantu baNkulunkulu sihlezi watshala kanje enhlizweni yami ngoba uNkulunkulu uhlezi ecacisa izinto eziningi ngesibonelo ukuthi uhlezi ulizwa iphunga, kepha nakho ukudla. Ukubona kithi let's say mhlampe ngey'khathi zantambama udlula nje mhlampe ubuya emsebenzini noma ubuya ey'ndaweni zakho, uzwa amaphunga amaningi ngoba abantu basuke sebeqala-ke sebebeka amabhodi around 3, 4, 5 sekuyaphekwa. Uzwe uma udlula ngakaMkhize kunuka kanjena, uma udlula ngakaPhewa kunuka kanjena, uma udlula ngakaMdluli, uma udlula ngakaCele, amaphunga ahlukahlukene. Ngoba abantu baNkulunkulu kusuke sekuyisikhathi lapho khona wonke umuntu usepheka ukudla akudlayo, wonke umuntu uselungisa lokhu akuthandayo. So nezwi kaNkulunkulu liwukudla okuhlezi kuphekwa njalo, whether kuphekwa ulizo laphaya nge-open air unganaki, whether liphekwa ulizo laphayana kudlala iredio unganaki, whether ulizo ngalo sisoshumela etekisini unganaki cause uyela emsebenzini lo uhlushwe yini awu. Usho zonke izinto ozishoyo, kodwa kuthi ngelinye ilanga usuhleli wedwa ekhaya kini, uNkulunkulu esezokulethela izwi lakhe, sorry. Suke sekuyisikhathi-ke manje, suke sesifikile sokuthi, uxolo kancane. Suke sesifikile esokuthi kondliwe wena, esokuthi kuphakelwe wena. Afike leso sifike isithunywa sikaNkulunkulu ngo-door to door, sifike ekhaya kini, sithi zehla izindaba ezinkulu ezimnandi zombuso wezulu. Kusuke sekulethwe kwakho ukudla kokuthi ukwazi ukuthi udle usuthe, ebese-ke uyakwazi ukuthi uhambe endleleni yakho yokulunga, ngoba yonke into ingokudla lapha emhlabeni. So kade ulizwa iphunga, sekuyisikhathi-ke sokuthi udle manje. Kade ulizwa nuka kamnandi, ulangazela uthi nami yazi ngisithole nje isikhathi, because bakhona abantu abake basho njalo. Bathi yazi nami ngelinye ilanga ngisithole nje isikhathi sokuthi ngiye ngiye enkonzweni ngiyozwa ukuthi yini le ngaka ehambisa abantu njalo beya laphayana. Ngiyothola ukuthi yini le ngaka abayidlayo laphayana, ngoba izwi likaNkulunkulu lingokudla abantu baNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu liyinkemba, izwi likaNkulunkulu liyikho konke, kodwa okubalulekile liwukuphila. So kukona konke ngaso sonke isikhathi kumele sazi singabantu ukuthi leli thuba lokuba sephenduka ucela intethelelo ilona kuphela ithuba esinalo lokuthi sazane noNkulunkulu, sibuyisane naye, sikholwe, sisindise, sibhabhadiswe. Ngobani? Ngoba laba sebengale kwethuna abasenalo lethuna. It's like usuphumile kwe-exam, usuya-realise ukuthi hawe ma-question 2.3, hawe ama-answer akhona ngibhale into e-wrong, ngisho ungayibhuquza phansi, ngisho ngenze njani ngeke usakwazi ukubuyela emuva, because kade wawutshelwa kuthiwa funda, zimisele, because kwakwaziwa ukuthi siyeza isikhathi sokubhala ama-exams. Wenza njani? Wangakwenza lokho. Awukela amandla asebedlulile-ke manje, kade ngcwatsha last weekend, kade ngcwatsha last month, okade ufihlwayo kule weekend osedlulile kodwa emhlabeni useyabuya kuwena kwisibonakaliso. Athi ngilambile, ngiyagodola, ngihambaze. Ngobani? Ngoba sesimphelele yena isikhathi. Ngobani? Akasakwazi ukulungisa, sekuphelile ngoba sihamba siphele isikhathi bantu baNkulunkulu. Ngike ngathi siphila kwisikhathi esibizwa ngokuthi extra time, emele siyisebenzise ngobuhlakani. It's like nisebenza ejaldini nibabili, uDoris noMavis, nintshotshela umlungu anibuke kwikhamera, nimtshotshela amathishu noma ama-handy end.
Lithi mase ngixoshiwe, axoshwe yedwa, asale omunye enzele umusa. Ngamasibomu, lo osebenzayo uyena osakwazi ukuthengisa into ekhaya, angithi? Uyena osakwazi ukwakha indlu yakhe. Lo ongasesebenzi uyena osezolamba esezocela kulomunye. Kodwa umbuzo uthi uma ecela kuyena, yini angamsiza ngako ngoba nayo lokhu aku-accumulate-ayo kungokwakhe, kwanele yena. The only thing ukuthi amcelele naye futhi, hhayi ngoba hlampe enza kahle noma enza kangcono, ubenza wrong naye, usadinga naye ukuthi azincengele kwayena khona ezokwazi ukuthi aqhubeke asebenze. Otherwise uthi ulibele ucelelana nabanye, nawe-ke hamba ekhaya umsebenzi uphelile. So nathi if befika kithi becelela ukudla, becela zonke izinto, ayikho into esingabasiza ngayo ngaphandle sibacelele enkosini. Kungengoba nathi senza kahle ngaphambi kaNkulunkulu, but sekuyisihawu nje ukuthi uNkulunkulu engabenzela yini, ngoba uNkulunkulu unothando. uNkulunkulu unothando, phinde futhi abe nomusa. Lo esiphila ngaphansi kwawo umusa, ngaphezu komusa. So sesizwile iphunga, sekuyisikhathi sokuthi udle manje. Usuhleli phansi, ucofa ifoni yakho, nanku umyalezo wakho. Ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu, uKristu athanda ukuthi isabalale ifinyelele kubantu bakhe bonke lapha emhlabeni, ukuthi bantu phendukane ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe nesinde sinibhabhadiswe ngokuphela kwezinto zonke sekufikile, kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Ukuba sephenduka ucela into ethelelo, ilona kuphela ithuba ungakwazi ukuthi ulungise indlela zakho, ulungisele ingale kwethuna. Because even naleli gama elithi ukushona, masibuza umbuzo ukuthi uzoshonaphi? Useshonile usibani bani? Useshonile. Ushonephi? It's like uhambile waya kwenye indawo. Ibuke lento ngeso lokujula with your analytical and critical thinking. Ushonile. Ushonephi? Ushone ngalo kwethuna. Washonaphi? Washona emsebenzini yakhe abakade yenza lapha emhlabeni. Bekade bhema, ushone ekubhemeni laphayana. Bekade thakatha, ushone lapha uye kwabanye kade bethakatha. Bekade phuza, ushone ekuphuzeni. Umbuzo uthi uzoshonaphi? Uphila mpiloni? Uhambaphi? Wenzani? Ukhuluma nobukani? Ugqoka kanjani? Uphila kanjani? Ilokho uzodetermine ukuthi uzoshonaphi. Ngoba abantu baNkulunkulu kuphela izinto zonke sekufikile. Impilo esiphilayo i-risk ngayo yonke indlela. Izinto ezenzakalayo, umoya esiwuphefumulayo ungcolile, amanzi esiwaphuzayo angcolile, ukudla esikudlayo akukho right. Yonke into i-risk ngendlela esimanga. So umbuzo uthi uzoshonaphi? Uzoyaphi? Uzophelelaphi ngempilo oyiphilayo? Kukona konke ngaso sonke isikhathi. Hlala njalo uzibuza lowo mbuzo. Kepha engikuthembisa kona, ezinkulu ezimnandi izindaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, ukuze noma kufika usuku lokuphela kwamandla kwenyama uzoshona eparadise ezulwini lokulinda. Lapho khona bonke abangcwele belindele usuku lokuphela kwezinto zonke lapho uNkulunkulu ezogoqa khona umhlaba. So wena ngabe uzoshonaphi? Ungazitsheli nje ukuthi impilo it's all about ukuphuma uyosebenza, wenze imali, uhlale udle, ulale, uvuke. Impilo it's not about that. It's about ama-spirit owasevayo. Useva muphi uNkulunkulu? Because each and every day khona uNkulunkulu omsevayo. Mhlawumbe useva uNkulunkulu womntwana wakho, wabantwana bakho, mhlawumbe useva uNkulunkulu womyeni wakho, mhlawumbe useva uNkulunkulu wakini, mhlawumbe useva uNkulunkulu lonke uhlobo. Kuningi. Uyazana yini noNkulunkulu omdala amazulu nomhlaba? Ngoba uyena yedwa ophethe ukuphila okuphakade. Uyena yedwa ophethe impilo yakho. Uyena yedwa onokuphila esikudingayo sengabantu. Ngiyazi sesiluthekise kakhulu